Mnandi indaba. Ngento engangiphathanga phela kahle ngeke ngayibona enyangeni edlule nje. Yini le mfowethu? Yongabe umuntu wakho. Umuntu wami. Umuntu wakho ngimbona uyajona. Bethola mfowethu. Kodwa enyangeni edlule awungitsheli ngani sonke lesikhathi mfowethu. Uzami bengizokubona angazi ngikubona ngoba ngizokubona namhlanje. Ngabe yami Ngimthola uyajola noThemba. Usho loyo. uThemba lo. Ujita lo ngazwana lo enilwa naye. Iqhinga lami phela leli. Mina mfowethu ngathi wena nkabi yami uThemba lo. uThemba lo engacabana naye. Imama lami leli. Alo msejusa mase eshela uThemba lo. Mele shela uThemba lo. Mase selishela uThemba lo. Bese imama lami mase beplana ukuthi behlangana yibona into kanjalo. Okay. Bese mina ke lapho engizobe sengihamba ke sengiyohlangana nalo ke lo mjidalo yabo. Ya indlela ukuthi ngimbambe lo mjida ngoba sengihluleke kakhulu mfethu. Yabona mfethu ngenyanga ephelile. Kwala kangaka mfethu uthi ngimbambe. Hayi ngasho nje ukuthi umshini ngangawuphethe la mjida mfethu lana mfethu lento yami mfethu indala mfethu kade mfethu sayiqala nje impilo. Ukuthi mfethu into ongeke ngazi ukuthi into engekuphele noma into yophela ngesidungu ngoba phela umjida ngoba engekho ngoba ngingazi nokuthi ulaphi. Kodwa kufanele ngithole ukuthi ulaphi. Uzangami le ndaweni ngazikhuluma ukuthi kumele ngihlanganise. Laba phela kumele bengisabe. Khona ngore ingqobo kumele ngilike namhlanje. Awunavele lo muntu ukhona la ebaleni. Yazi kuyasiza ukutshala lapha ebaleni. Kuba lo muntu ngiyithola namhlanje. Ubona nje igqole libi kabi. Abamanje asibedolala. Bazozwa ngami. Awunyanga ezizwe usazobathola mfana. Abafana basazozwa ngami lapha. Kule lapha. Ngifuna ukuthi bengibona. Bebone lona izulu. Phela bebona uNkulunkulu. Bebona mina ngidlala abafana bani. Ayathi mnandi le ndawo mawusabuka. Kodwa athi ngikho la. Awujabule. Ekuseo madongo. Uzami la. Athi anginazi nje kule ndawo. ngiyabona. Ya. Usazi ndaza Uba igama lakho. hayi ngonkonje. Wena Shakuphila ngokuthi usefala lento egqwele ekhaya. Ngoba indoda enjalo ekhuthamayo. Indoda mfowethu ayihloniphi. Yezwa. Indoda incethezi, indoda ayikhuthami. Ngoba ngifuna ukunifaka la emkhampathini anginazi ukuthi wena futhi isikhulukazi. Wena futhi ungikhombisa ukufaza. Khona isathu kuphethe. Angikwazi ukudlalela iphithini kodwa ke adluleni lapha. Muphi umkhampathi ufuna usifaka kuwona? Hayi kunegenge nje la ehlangene nami. Ngifuna ukunifaka kuyona. Kodwa ke ngaphambi kokuthi nginifake khona into efanele siyenze. Khona amagame efanele siwadlale. Okwesithathu ngifangipanga ngithe mina ngasikhumulela isigqoko ukukhumulela omunye umfana. Okay madoda. Ngoba ngitshela ukuthi hayi ngizonifaka la emkhampathini kodwa khona into engifuna niyenze. Manje ke ngizobala ka3 njengamanje phakathi kwenu akekho kuzofanele ehlike mengike ngathi phamisa isandla phezulu ngiyavala nyawo umlomo akekho ehlike omuntu nje ngithebukana nini ngifuna la insizwa la abafana bebebukana bele besineka la ngathi itabane. Okay nje manje izoqala igame ngibuke emehlweni umhlalaze umfana into ezokwenzeka uzobukana emehlweni wazokehleka lo ongahleki ushisa ipama komuntu nahlana obabili. Angazi thina engizonenza kumina nobabili engizoyenza nje kimi. Ngiyaqala 3 2 1 action. Khona. Alicatshwe. Ya madoda hayi. Senginifakile ke emkhampathini madoda. Menginibiza niyeza. Mekukhona umhlangano la endaweni niyeza. Mekukhona into enziwayo niyeza. Inyawo agcwala udaka madoda. Sanga. Yizo lo sale kabuhlungu mfethu. Kwangangithembi futhi ngalibona ngeke.
kodwa mina ngumuntu obona into ingakenzeki, ngumuntu obona into oboniswayo into ingakenzeki isazokwenzeka. Bafana bakihle into eniyithathile lesiphetho isiphetho sakhona ngesibe mnani ngiyazi aningazi futhi ngiqalana nokubona kodwa isiphetho khona sibahle bafana bamngelinyanga nokukhumbula bafana bakithi. Ela phethelena phe. Nangingene ngenile. Ayiphethe mina phethe ngaphumbi naye. La singene phethe umqazi phethe ezibu wobiza phethe isangoma phethe yazo. Wobiza isangoma phethe noma ngenankinga. Sothi inkinga ikhona. Khona ingekho. Nangingenile boy. Ngene cabanga phethe ukuthi ungabiza isangoma kimi singaphuma sisinankinga ayikho inkinga khona kimi. Awatha khona inkinga. Hapo ngiyasangana. Hamba nawe konjalo. Aw sange. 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 Kingani, hey. Go. Umuntu akake hambe. Ade umuntu efika. Go. Azwane inkinga umuntu emadoda. Umadoda. Unzima nalo. Bese ubani ozongithusa uzongiphazamisa ngihlalele kanje. Ayi kahle mfethu ngamandla angizile. Ubani khona kancane. Uyangazi mina. Angikwazi ukuthi ngifike nami ngibona wangila ngithunywa abanye nabantu. Angizile ngoba abakithi abangasekho obabona lapha. Ayi cha abakini abangasekho amakhehla amadala kini amanye mangitshela ukuthi bawukhokho wami. Cha angisho ukuthi ngiyawazi ngokuthi ngawasha amagama kodwa mina bangifeli ukuthi konke engimele ngisize ngawungibona ngoba nami ngiphethe. Bona ekhaya ungangitshela ukuthi bangaka abantu sibeke bashona. Cha futhi ungangizwa kabi ngoba thina siyabantu abahlukile sabantu ababoniswayo noma abakwazi ukubona into bengadele esitshela abantu abadala. Hayi yabona wena angikwazi nomzongo ngoshela usuku noma yini. Kodwa ngisacela uhambe. Cha mfethu ngawungizile ngoba ungibona mangila thunywa abanye nabangasekho. Kuthiwa kumele ngineze lo muntu ugeze ngawo ukuthi usolele impatho. Angizile. Kodwa ngaye ngasho ngathi angikholelwe lezi zangu mali ezakatema. Impala yami. Mfana umuntu bamuni ngashoni mfana nami. Angishaya mfana nami. Mina ngisonga mfana nami mina. Hala lesango masakatema. Mfana nami ungali bamuni bamuni ngashoni mfana akangazi lo akangazi lo. Bangazi mina mfana nami. Inyanga edumeza izwe mfana nami mina. Mfana nami ubaba ngashoni mfana nami namhlanje. Iyo namhlanje. Namhlanje uyoshona mfana mithathile. Bathathana bajolo khona mfana mfana zonke. Lo mfana ulale bali namhlanje lo. Yona le bali bafana bakhulumana. Lo muthi lo wakhe lo. Angawusasebenza. Khulumana majibulu bokho lapha umthathile umuntu wami. Alokana nganga lo ngayizizwa kawazi lo muthi namhlanje dume mfana lo landa amafonke mfana namhlanje hlanganisa abafana bathi mthathele abafana bakini mthathele mhlanje la sihloma nje waduma amazwi kwenzeni nganze kanjalo into engicabanga ngacabanga zangu ngoba ethi waduma amazwi hayi umpethazi mfethu mani uyapha angisho ngishayile bana ngikutshelile lamhlanje lalibaliwe wena usithe kanjani bana ngikutshelile wena yazi mfethu inkinga ngaphethazi nje izulu mfethu cha mfethu ngoba mfethu wena mfethu udala inkinga mfethu lapho mfethu bana shawunyanga ngashaya bana mshayini isango mesingashaya bana mina ngisango bana mesiba kakhulu bana mshayini isango mesingashaya yini ufunani manje cha ngiyaqolisa futhi ngiphini phela ngithetha cha incane zangu mayazi phela cha mfethu ngiyacela mfethu ungayenze into bana mimi yosindile ukuthi ngisango mesinganalo ukunya kakhulu kodwa wena lento yenzile mfana nami yosina ngoba amadlozi akini bekhulumile ukuthi wena umuntu kanjani mfana wami eyamsini kodwa ke ngoba lo muntu bengawulahli lo mfana nami lalela lana yabona namhlanje kuzosa namhlanje ngifikelwe amadlozi akini angitshela ukuthi wena kunefele iminyama elithonga lelo fele iminyama ngakuthatha kwani namanje ngaso ulamhlanje ulela ulale umhlabathi uthola ngesifuba kwamanje kodwa ke mina ngiyafika kuwe wena uzongishaya ngempama kodwa siyeke le neshaya manje lo muthi lo makhosi shojilo leli liphezulu leli ngabe mfana mkade ngimbili ngenxa ukuthi kodwa ngifikileke kuwena lo nto lo yavimbela wena kodwa ufika ngishaya ngempama kodwa siyeke le ngoba lo muthi lo ngihambile ngokho amadlozi angena ngitshelile ukuthi ngidinga ngisho nami ngiyawazi phela lo muthi uzofika uthathe mfana yabona mfana ngoba nguthetha ngidinga imali kuwena kodwa ngidinga ukuthi ngobisiza kumele uthathe lo muthi uzofika uthathe mfana wami wofika kini futhi ugcoba uhlanganise namanzi bese uthi njalo ntambama uchele ngawo ekuseni ugeze ngawo uqume ngawo uphalaze ngawo ukhiphe leli fele mnyama mfana nami ngiyobonga wena masubuyi thi umuthi awubonga mfana ubonga ngeze Khamba nje ndawana abafana basabingeleni. Ekuse ntwana ozala.
Soke ngizwe namhlanje. Uyisaba umfana. Ngibiza wena mfana uzowenzani? Wendoda. Ubuzwe ngumuntu okuthiwa uSpha banana -4. Akacaca ukuthi bungakezwa ngami. Kusuzulo Scorpion unamakhanda awu7. Faka impama manje kubuye umqondo manje mnezwe. Phela yonke le ndaba amafana action. Uyangikwajisa noma ngisijani? Mina bengisekuhlele ngithi ukuthi nguSpha. Alibonene umfana wami. Uyabona ubambe ngeshoni. Mfana noma ngalanda bakini nanqinela utho nje. Nganiphanqa nonke amakhanda namanje. Ukade mfethu ngilindela kaqhamuke. Hey. Engicabana nokujika manje. Singangalo lo. Singangalo nto. Mameshana. Yazi ukuthi ulindele ingelo sivele kuzoqhamuka nje. Inja. Ngomadoda arel madoda ukuthi inja. Madoda ngathi kunina. Ngiyonibiza mina ngidinga. Njengamanje bafowethu kuza abantu abaserious. Ucabanga ukuthi wenzani? Mama phela Wahlulwa ukumjabulisa ngeValentine. Hey Valentine, ngiliphe lo ndiyalelo ngoba phela mina umntaka sisikade afunda kodwa akakaze ngitshele ngalolo ndi uValentine. Kanti awuphethe ngisho igift ayikho into ongibizela ngesami. Ngabe uyaqinisile umntaka simatch kodwa le ntombi ngithanda imali. Kodwa yini sijabule mewukho imali kuphela. Yini ufuna ngibona mina nemali? Hayi, kodwa ngenza kahle ngangayikiphi izinto ngeValentine. Abe othandweni yimi inhloko nesixandi ngiyasa Awubhuti, khona umfana osengishaya ngempa, kufanele siyishumi nesikhombisa. Yela abafana abangazi odla mina ababhedethe. Ashone khona.